Yabo kunjalo. I continue with practices. Noze ningizwe. Kancane, kancane. Gradually. Ngonyawo lonwabo. Baba. Hey. Ayike into engiyithanda nje ngomsamo. Ngoba indaba engapheli. Indaba engapheli. So I've spoken about ukuzila, I've spoken about ini. Okay. Ake sila ukudingiswa. Ake sikhulume lento. A child yala ekhaya. Yasesibayeni sethu. Okusho ukuthini? Ingane yala ekhaya. Okuyingane yakho nawe, nami yami, umfowethu ingane yakhe. Njengoba izingane zamfowethu zonke izingane zami. Izingane zadadewethu zonke nazo kusayizingane zami. Uyayizwa ke leyo ndaba? Okusho le ngane yala esibayeni. Ebese kuhamba iphambane nemithetho yala ekhaya. Iphambane nemithetho yasesibayeni. Iphambane nokwenziswa nokwenzisisa kwala ekhaya. Ebese izigwaza ngowayo. Yenze into engaxoleleki emagcekeni nasemasimini akuleli khaya. Yenze into engaxoleleki ngokwesidima saleli khaya umzi kayise. Ngokwesidima santoni salelo khaya. Ngemthetho ebekuba nguyise nonyoko. Obani? Umtsinsi wokuyimilela. Kwenziwe ngendlela yala ekhaya ukuze kuphume isinqumo isijeziso. Isijeziso. Punishment. Uthi ke wena awusobuphinde wenze lokho la ekhaya. Awusobuphinde wenze ini la ekhaya. Awusobuphinde uthi awusobuphinde uthi awusobuphinde wenze ini kwasha kwacima kwafutha amalangabi. Wake up. These are things that you should be discussing nabantu bakini. Mina ngene wakini. Soze ngabe wakini. Hamba ubuze msamo wakho. Dango.